Give me this. Brendan, listen. Because you're not listening to anything I'm saying. Wait, listen. Hey, Joanne, I don't have to fight you for this, eh? Brendan, I don't want to fight you either. I'm just asking that we can be civil. Yeah. I don't have time for this talks here, man. Brendan, Yeah. just get yourself ready and... Don't have time for this talks. Iphepha lisakhumbula lutho. Ngamafuphi nje hayi. Usethe kalo iphupho. Manje nayakelela nje kanjalo. Nina nabafo kuyena. Inini ngabe naphuma nagcwala izikalo namfuna yonke indawo. Manje ngizokwenzela. Ngiyohlalanisa ama breakfast. Uthawulelo wavela wazichamela. Uyizwa kanjani le ndaba? Hayi, ngitshalele uMandisa. Sasibonga ukuthi awuvukanga uconsa kho umchamo wakho. So, what's it like being back? I wanted to be more prepared for your visit, but here we are. Things are okay, I guess. I'm just taking everything one day at a time and... Oh, come on, Joanne. That's not an answer. Detective, I don't know even what to tell you at this point. Everything's just different, you know? Everything's different. And your family? Are they showing up for you? They're trying. I'm trying, they're trying. We're all trying. It's different because I'm back now and I'm like this, so I think it's just everybody adjusting to the whole situation. It's a lot, but we're okay. Yeah, I see. I heard you went to see Nkunzi. Yes, I did. Why? For closure. I just needed to look at him in his eyes and speak with him and just make sense of everything that happened. Just for me, personally. And, did it help? You shouldn't have gone. Joanne, you need to stay away from Nkunzi completely. No, I hear you, and I understand what you're saying, but listen to me. That man, that life, is exactly what got you locked up in the first place. You go back there, all you're doing is telling me that you haven't learned a single thing. No, that's not what I'm trying to say. No. This is more than about feelings, Joanne. This is about your parole. If I report this, you could go back. Is that what you want? Detective, that is not what I want. It was the first and definitely the last time that I go there. I swear. You sure? Nobody's ever gonna come between me and my freedom ever again. Not him, not anybody. I would not risk it. Imisebenzi khona abone kwasho izitsha cha ngiyabonga abana bhuti ngamane ngipheka nje ngiclean la hostel ngisho kuthiwa ngiclean hostel lonke kodwa kwasho izitsha hayibo Hayi kanti ke bhuti awukho umsebenzi olula zonke lezi zinto ziyafana. Bhuti kodwa abone ngiyenza la ngiyayibonga. Hey kuthiwani phela uselindiyona usewukhiphile umyalelo. Ayikhale. Yabona lento yami msholiphi
khathaza emoyeni. Ubungasazi manje ukuthi wenze njani. Awusuka. Ew. Aphula lami. Aw, ngempela. Awusuka. Hayi mama intando yakho mayenziwe. Umshubu. Bathi kunjalo ke makuneswenwe. Awusuka. Hayi. Kunjani ukhuluma ngani? Jabulisa intombazana. Yabona but hayi noma iphi intombazane kodwa iaphula lami lokabathi ngesilungu apple of my eye. Ngabe uyakuba bani Nkosi yami? Manje tshena mina sekumele manje umuntu ashiye ikhaya lakhe la eDuva akhambisa ngaphandle. Ndoda. Kodwa ke bathi jabula mphimbo zogwenya. Awusuka nini madoda wamhle mhlaba sesigodu. Hayi ngidedele bhuti. Kodwa wena ngihlolela wena. Hi, Brandon. Joey? Joey. Gosh, Joey, I made mutton biryani enough for everyone. Oh, you know, it's as if you just knew. Because I was just about to start and try. What? Do what? Cook? Yeah, I'm just trying. What am I going to do? No. Oh, Shireen, don't worry about it. Look at it. It's on this. No, it's fine. No, it's fine. It's fine. Brandon, are you seriously just going to sit there? Hey, Shireen, what exactly do you want me to do, huh? You can see that Joanne is struggling. She's not okay, Brandon. Brandon, she is physically incapable of doing certain things. The least that you can do is help. Come on. She needs you. Listen here, I won't have another woman come into my house and tell me how to run it. You hear me? MYOP, mind your own business. I am only asking you to show up for your wife. Wife? Listen here, if you think she's not safe here, then you take her to your house. You hear me? Just don't bother about him. He'll come around. Don't get upset. No, I have to go and rinse all this. You can't wash it now. No, it's fine. Samwazi umuntu bebhakelani kude kanjena. Hayi, ngizama ukwenza ukuthi ngalokhu ngikho. Hey, uyangibonela nengane lephakathi nendawo laphana. Oh, ya ngiyambona. Ade ngithole i-email eqhamuka kumakhe namhlanje kuseni. Ya, ithini? Yancoma Nkosi yami. Yancoma. Uyakhuluma nje ngokuthi ingane phela kade siqala ukuphambuka. Sizwana nabantu abadala, siyenza izinto ezingasile. Namama akhe esikoleni uthe bese qala ukubheda ngisho nokubheda. Kodwa buka namhlanje. Buka usenjani? Hayi no. Hayi wenza kahle kakhulu Shem. Naseklasini nje uyambona ukuthi ngathi iloko phela sikufunayo. hayi impela. Hayi boy, yini esongicelwa yona kangaka kanti yini? Ngicela siphe imali ya-ice cream. Hayi bo. Hayi kahle msaruka ngami nini. Lento ice cream senifuna ukuyenza into yansuku zonke nje nina njalo senifuna ukudla ice cream. Hawu. Siyacela. Sizoshare. Ha. Ngizosherisha ngempela. Yeah. Ngempela. Yeah. Okay. Kodwa ngicela ningisize ningathengi ice cream omningi. Niyozenikule nina nizophathwa inyongo nina. Bese mase niphathwa inyongo zomele benichatho omabeni. Ngikhalela lokho ke manje mina. Siyabonga. Hayi le moto ice cream yeza lapha manje nsuku zonke nje kwenze njani yana? Hawu. Uhle
Uyize ubanqabela uthi nje cha angeke ngibaphe imali kodwa bheka manje usuyaba. Singakhohlwa ukuthekela umelo kuhle. Iy'ngane nkosamasekeleni iy'ngane zibe yini. Sukani angiyekele mina. Ngizani lo mnyango? Yo. Awusuka uthi ukuphendula mbijana amakhehla athi ukubona awusuka. Ngise. Ay, le. Sorry, bambi. Hello? Okay, ngizoba khona manje. Kwenzakalani manje? Kuzomele ngihambe. Khanjwa kiwaphi? Awuyena uma wami ukuthi ngabika kwena. Kuzomele ngihambe. Aphelele. You need to stop torturing yourself, Joey. Nothing is going to change if you stay here. Shireen, I hear you, but where am I supposed to go? Forward, girl. You need to fight for yourself. No one is coming to fix this for you. I hear you. But life is really not anything like it used to be. I'm paralyzed, Shireen, for life. There's nothing happening here. And I don't see myself getting a job or working at any bank that wants to link itself to someone like me. I'm a known criminal now. No, you are not just... Oh, come on, Shireen. The whole trial was public. Everybody saw. It is not a secret. Every time I roll into a room, everybody has already made up their mind about me and who I am before they even know me. Everything is just so messed up. I mean, Clayton is now sitting there with those rubbish boys on the corner again, and he was done with all of that. But I feel like he's back there now, and it's all of my fault. Then Ashton, every time I'm in the room, it's like she's looking right through me. She doesn't even talk to me. Apparently, Ashley is not coming back to Durban because she knows that I'm here in the house. What's supposed to happen there? And then you saw Brandon. Hey, let's talk about Brandon. I can't even blame him. The man has been through so much. And the church even kicked him out. No. He's not welcome there. We're not welcome there. And it's more me than him, but he won't go back there. This whole family thing, I'm really trying, Shireen, but I don't see it happening. It's like all gone. There's nothing left. Seqondile ayibuyeni sivakashele futhi. Amen. Sibu. Ade ngikufonela uphendula ucingo lwakho. Ucingo awuncase yaza angizwanga nokuliza kahle nje. Angazi nokuthi ngilibeke kuphi. Sibu, selokho ngikufonela kusukela ekseni. Wena untshela uzokazi nje uthola ithuba lokuthi ubheke ifoni yakho. Ncase kubhizi kuhlezi kubhizi la i-stock taking ngapha ama-customer ngapha kuyale nje. Kodwa Sibu phela afanele nawe ucheck ifoni mase ukwazi ukungifonela back. Okay, ngiyakuzwa kodwa uyangibona ke ngi-right complain ngalokho angithi. Okay, Sibu angisho ukuthi ungasebenzi. Into engisho nje ukuthi check phela ifoni yakho ubone ama-miss call yakho musu uyangifonela. Hawu Nkosi yami angithi ngiyachaza nje ukuthi kubhizi ngenze njani-ke manje ngiqhuma uhafu. Cha angisho njalo kodwa okay kulungile-ke uma ungasho njalo. Hawu yazi ukuthini uma uthi ufuna indoda ehlezi stand-by umuntu available hambe uyomfuna ngiyakuvumela anginankinga. Hawu kahleni bo ngihlole.
Indodana elahleka waphuza ukubuya. Sho khona ngokumnandi lapho ukhona. Hayi kanti ngishwebile. Ene Vele kwangena ucingo kule ngane ndoda. Hey. Ebhuti, yabo lengane ngiyayithanda. Ikuthwela kade kufuna khona ikubambe ngamakwarata. No. Kodwa ke sekungicacela. Eqomile. Kudla ngoba uyayibona. Okwami ke lapho ukuthi kuzofanele ngithola ukuthi ubale embongolo eqhuqhuba lentombi yami. Usangana wona. Una khida ngaka makuthola lonke le khida lakho lakutholela hostel uzolana insizwe ezingakhona. Awasangana manje azenza ingane. Phela mfene ezinye zale ingane kunempilo kumele ziphile. Hayi bathwala amakhanda baloko bakukhamisana nabalinde wena lo. Kodwa ke bhuti ngeke phela ngivele ngiphosa ithawula nje kanje. Ngeke kwenzeke lokho. Uzokwenza njani? Ngizomlwela bhuti. Anasiqiniseka salo. Ngizomlwela impela. Ekugcineni uzokuwa wami. Lo mfene mchunu. Ngacingwala. Ngiyakhuza. Zoze kunetha la. Nyabuwa nje. Mina ke thatha phuza. Lalela ke sithandwa sami. Yabona lokho engizokusho njengamanje ngiyazi ukuthi angeke ukuthande kodwa kumele ngikutshelile ngithi uyazi ukuthi ngiyakuthanda. Unesichitho. Hayi babekazi. Utshelwa imina yabona zonke le impawu oyibalayo. Ngiyazazi angiqali futhi ukuzwa ngazo. Isichitho. Babekazi ngiyakwazi ke wena afune drama Nkosi yami. Ngine stress kuphela. Ngizoba right. Fikile. Wonke umuntu ujwayele ukusho kanje. Ajwayele ukusho kanje umuntu athi hayi isichitho akusona isichitho lesi isona. Yabona lo mgowisho ogowishayo njengamanje. Awuvela uzenzakalele. Kusuke kunomuntu obhizi ophehlayo. Uyangizwa oshikilayo umuntu akusenzakaleli. Ubani? Mame esontweni abanomona. Lalela. Iyodwa into kufanele uyenze. Kufanele ucheke idayisi. Kufanele uye kumuntu ohlolayo. Otherwise mawungayi uhambile usibu. Uqona ukuthini manje? Ichaza ukuthi lento iqala kancane. Iqala ngokuthi niqabane nje ningazi ukuthi yini into enixabanisa niqabane into encane. Athe suka lapha abekunyanya. Yes, unuke. Uyabona ke mase kufike lapho ufikile. Ngeke usamenza lutho. He is gone with the wind. Hankala amseko. Lekushiya uzokushiya usibuye. Uzokushiya usibuye. Yebo. Thina yini? Kwenze njani ngawusukungena uthi uvele uyijikjela nje lapha emzini wami? Uzongena endumbeni yami nanecathulo yini? Yini khuluma? Belokuhle ma. Akabuyanga ekhaya. Uqonda ukuthi nje buyanga ekhaya. Manje uhambile nje nezinye ingane besuka eTrailblazers. Ma ngiyazi. Kodwa zonke insuku kumele uhleze zoza straight ekhaya. Angadluli indawo kodwa kanti ngekho right? Okay. Kanti ngekho right Yehlisa umoya. Ngimangitshela ukhulumile mhlawumbe nabanye abangani bakhe manje ahlezi nabo ukuthi akaze bembone yini bona. Kulungile ma ngize ngaya nasemakubo bonke bathi akekho bengekho nabo. Okay. Uzothini kodwa? Okay, musu ucabanga izinto eziningi. Ngitshela umndeni wena omunye eningahlali nabo uyabafonela abantu wabuza. Ngina time. Okay. Ifoni yami
lalela asambeni singale ndlela. Ifoni yami ngiyibeke ngale. Sofike sizame ukufonela abantu khona asambeni. Ngihlangane mina thina. Nithi sithini kahle le story sene nithi ingane nigcina nini kuyibona? Ngicina ukumbona namhlanje kuseni before aye esikoleni. Ujwayele ukuthi aye kuma-trailblazers after school, so angimbonanga. Bese buya ngabo-5 kanje. Mamlama. Hliziyo, yini abantu bathini kodwa Nkosi yami mababuza ingane niyithole? Sengikhulume nawo wonke umuntu. Ngikhulume nomakhelwane, ngikhulume nezingane, akekho umuntu ombonile. Into ezothiwani lena? Wena ungigcine nini? Ube nebhele namhlanje. Emveni kweklasi ngimbone ehleli nabangani bakhe bedla, bephuza nejuice bese bahamba. Bani lapho? U-Enzo, u-Ayanda noSiyamthanda. Kodwa nabo ngibabuzile bathi abazi ukuthi ugcine yephi. Hayibo. Kanjani? Yima thina umalume wakho yena mhlawumbe ingane ayiyanga kuyena iyovakasha noma ngimbuzile naye akayazi. Hawu. Uma wakho yena? Yo, angeke. Sorry. Awusize Nkosi yami nakho sinenkinga lapha. Uyabona ke manje ngeke nisayenza lutho Kwenze njani ngempela kwena Phefeni? Yini? Ungenwe yini? Angikaze ngicabanga ukuthi mina sengaze ngithunjwe uwena. Manje Asu. Phola mdoko. Uyashisa. Awonto ngisabhizi.